Hi there, Sanmunani Mulweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Here's a simple update or latest. Siyaxoxa ne-channel guys, kule sizoxoxa ngiyaxolisa futhi ukuthi ngiyanenza ngoba ngikhathele Nkosi yami, ngikhathele kodwa sixoxeni ke ngoba fanele sixoxe siphinde silungisane. We guys, nayo into ye-body shaming ngoba lo mkhuba lo uke wakhuzwa usuyabuya futhi. Ngizothi i-body shaming engiyibalayo because yona engigqamele kakhulu. Mase kuba nesinye isifo engasazi wena sixoxe futhi seyihlaziya indaba yalesi sifo. NanguTirelo uyavela ugqoka kahle nje izinto ayigqoka ziyamfanela. Social media post wakhe ukwi-event or social media post unabangani kodwa ugqoke kahle. Yini le ekwenza ukuthi lobu ufuna amadolo, ufuna ukukhuluma ngamadolo? Kulento ayigqokile ubona ukuthi wena uveza umzimba kakhulu. UTirelo usayingane, angekho sure ukuthi iminyaka yakhe uno-24 or 23 lapha. Asikhulumeni-ke ngoba lama comment akhona angazi ukuthi ayophela nini, kuke kwakhuzwa futhi la ku-social media sesayiphinda le ndaba. Angenze isibonelo ngami. Usayize ngukubona manje ngogqokayo 38 to bani. Kuyenzeka angayitholi into engiyifunayo eshop. Njengamanje ngizizwa ngikhathele, indlela engikhathele ngayo kulo 2025 ngize ngiyacabanga ukuthi mhlawumbe mangathi ukwehlisa kancane ukhona umehluko engingawuzwa kwi-energy yami or emzimbeni wami. Yayizona into engiyishoyo ngichaza mina yimi indlela engizizwa ngayo. Ngoba mina ngizizwa kanje, yimi engizizwa kanje. Nokufuna futhi ukuthi kube khona ushintsho engilenzayo, yimi. Mina-ke ngoba sengiyizwile ukuthi hey khona engikusolayo nge-body weight yami or ngomzimba wami, yini engikhathazayo nani, yimi okufanele ngenze lama-changes ngomzimba wami. Mase ngikwenza, mase ngi-ready. Yimi futhi sengiba nokungabaza nezinye izinto. Why mina ngizofuna omunye umuntu afile kanjalo? Ngisho ngabe kuthiwa ngiyazi ukuthi sigqoka usize owodwa, yini ezongenza ukuthi ngifuna ukuthi omunye umuntu efile kanjalo? Usuyafika kwi-post kaTirelo ugqoke kahle, yini esindayo ukuthi ugqoke kahle? Ingoba wenyenye, unyanyile, unyanyiswe i-TV show, kodwa i-post ayikho nge-TV show. Kanti niyenzelani lento? Uwe onezinto ezikuwe ongazithandi ngomzimba wakho, usufuna ukuthi nomunye akafile kanjalo. Nikwenzelani lokho bodade, bomama? Because abanye bethu la sikhulile, nikwenzelani? Hayi ngoba kuzoba uTirelo kuphela, kodwa ngiyabona ukuthi yena kuyamlandela indlela futhi abantu abajustifya ngayo, bafuna ukuthi phela sabona elinye iside lakhe walibona ku-TV lihlanganaphi nepost esemcimbini. Uma futhi wena ususenzele lesinqumo sokuthi ngiyazonda, ngiyanyanya, usuke usumlandelelana umuntu okanjalo. Yini isifo sini leso esikwenza ube njalo? Because lento lena i-questionable okwangempela. Ngoba sixoxa ngisho ukuthi into ezophela. Sengiyasho nje social media post ungalezo zinto lezi ezenzakalayo ezinhle uyayibona, uphumile nabangani ukwi-event kuwumsebenzi or i-photoshoot noma ngabe yini la yenzayo. Uyabona kodwa ukuthi i-post nje ayihlangene ne-TV show. Wena ukwenzelani ukuthi ufuna ukunyanya kwakho kuvele? Hawu! U-social media ukunikeze inqabanga noma mhlambe indlela agqoka ngayo ayichaza. Why ungabi kulabo abakuchazayo? Ngoba phela social media lo usi-introduce kubantu abaningi abahlukahlukene. Ufuna nje lento le ulobe uyiphindaphindile amadolo akhe. We guys, ngiyacabanga ukube lento leyo ukuthi umzimba fanele ushape kanjani bekuyinto esinikezwa i-choice noma i-option, sonke ngabe sikhombe leyo shape leyo. Enye into, abantwana bayakhula, laba abakhulayo
bakhule ngesikhathi la ngingasuthi ukudla kwenze njani, imizimba yabantwana iyakhula. Wazi kahle ukuthi hawu ngisho kini umntwana ona-15 noma ona-14 uyawubona umzimba wakho ukuthi hayibo umzimba wakho uyagcwala. Why ufuna ukuhleze ufuna abantu befile small ngemizimba yabo? Why uprojector? Mhlawumbe uma ngabe igama lokuprojector li-correct kulento esiyikhulumayo. Ngoba ngisho ingane yakini eno-14 eno-15 ngeke uhlele uyibelesele njalo. Uma futhi kunesidingo ngisho kumntwana wakini mawubona ukuthi wena worried ngezinto ezithile, umtshela kahle. Lena niyenzayo niyenza kabi, niyenza ngendlela ye-bullying. Futhi nje noma ngabe wena ubona kunesidingo, ngeke usho njalo kuma-post awu-10 ubelesela into eyodwa. Uyabona abanye bayancoma ukuthi iwazi wagqoka kahle. Ubona ku-wrong lokho. Hayibo guys, ezinye izinto ngikutshele akusabi ukuthi u-social media sekungawe. Udliwa yini kanti? Yabo mangikwenzela isibonelo ngami ngizizwa ngikhathele, and mangizizwa ngikhathele ngibona ukuthi mhlambe kufanele ngehlise kancane yabo emzimbeni. Yimi engizizwa kanjalo. Kodwa ngeke ngisukele yabo ku-social media nje khona engibalandelayo ngendlela abagqoka ngayo because ngiyazi ukuthi imizimba yethu icishe ifane. Kodwa njengoba mina ngizizwa kanje ngomzimba wami manje, ngeke ngihambe ngisukeleka kuma-post abo ngibe ngizazi ukuthi mina ngizobheka ukuthi baqhathanisa kanjani iy'mpahla, baqhathanisa kanjani ukugqoka. Mase ngiroba belesele ngithi hayibo asinciphiseni kanjani kanjani. Ayizwakali kahle leyo nto leyo, ayizwakali kahle. I-body shaming indlela engibona ngayo iphinde futhi ibe yi-bullying. Ngoba manje ukufuna ukujustify ukwenza into e-wrong kusho ukuthi uyazazi ukuthi u-wrong. Ngoba ngeke mawukhuzwa wena njalo uzohlezi uthi ukuthi wangicika ku-TV enza uyasho kodwa uthi ku-TV. Kodwa le post lo obhale kuyo le comment yakho ende ubhala into oyibonayo ukuthi i-wrong, wazi kahle ukuthi u-wrong. Ufuna ukuzosebenzisa i-TV ukuze ufihle lento yakho eyenzayo ekhohlakele. Hayibo guys, sikhulile please. Hayibo sikhulile. Angisho futhi ukuthi ngoba sikhuluma manje into ezophela ukuthi ngiyayibuza nje mina sekwenze njani kanti? Ungalandela umuntu udumo, umlandelela ubuzo lomtshela into eyodwa njalo la ufika khona amadolo kodwa umdala. Why ungakuvumeli ukuba mdala nje kwesinye isikhathi uhage nje into ukuthi umdala ithi yafika into noma abanye bayenza wena ungayenzi. Ungaze uphume neqhuzu, kuphume kusala igama lakho, ukhunjule ukuthi ubani, kwenziwe ngawe i-example. Ngoba i-body shaming leyo yenzayo, i-bullying leyo yenzayo. I-TV show asiyibambe basixoxa nge-TV show. Uyaphi kwi-post uzipholele nabangani, ugqoke i-shorts, umntwana. Ayifuni futhi ngize ngithi umntwana. Ngoba wegazi mina ilento leyo ukuthi kuthiwe ugqokela kahle umzimba wakho, ukuncoma kodwa kunobhathi phakathi. Angikuthandi lokho. Yisho nje ukuthi ugqoke kahle. Mawubona ukuthi uyanyanya, yeka phela ungakhomenti. Yeka nje ungakhomenti. Labo abachaze kokugqoka ubashiye. Kufike kwaba i-event la ebegqoke khona ingubo eyellow. Sengikhohle ukuthi bekuyi-event ethini kodwa nje behlanganisa abantu besifazane. Yo! Amadolo ini uyabona ukuthi akusiye umuntu ofuna mhlawumbe ukuthi hayi yazi ingubo ayithungekanga kahle. Ufuna ukumenza afile small. Ufuna angazithembi kulo mzimba wakhe ngobani uzokhomenta ngamadolo. Akasho ukuthi mhlawumbe ingubo yabo phela ngithi njengamanje kunabantu abazi i-fashion kakhulu. Khona ukuthi umuntu ngoba azi i-fashion athi le ngubo le bekufanele mhlambe leli side la ka right libe nje akakhulumi ngendlela ingubo yakhiwe ngayo, ukhuluma ngomzimba kaTirelo. Inkinga ke leyo nto leyo ngoba unenhliziyo wena ekwenza ukuthi funa ukuchukuluza abanye, and into ediniwe ayijustify, into odinwe yiyona ayijustify le behavior yenzayo, ayijustify comment yakho. Agqokela umzimba wakhe. Hawu,
abantwana labo engihlele nabo, abantwana anti wakho, bakosisi wakho, babhuti wakho, njengoba beno-15 nje sebegqoka o-size 34, sigqokelana nabo, sigqoke 36, uwenza kanje kubo? Ungathanda kwenziwe kubo kanje? Hayibo guys, imbi lento lena, imbi. Ngiyacabanga futhi ukuthi nje ngiyazi ukuthi bakhona abantu abanjalo vele banakho ukukhomenta ngemizimba. Ungayenzi leyo nto, ungayenzi, ayinhle. Noma ngabe bungazi-ke usuyazi manje, ayinhle leyo nto leyo. Abane onesiso sakhe mhlawumbe usesikhulu, usekhunjuzwa wena uthi isisakhe esikhulu, onamabele amakhulu, uwomtshela ukuthi amabele akhe kanjani. Hayi guys, ngeke phela, ngeke, ezinye izinto ziyaphuma esandleni. Nakhona ukuthi nje uzohlezi utholakala la kugxekwa khona abantu. Yabo, ikhona into esothi sokulalela sizoyizwa ngoba bekukhulunywa nge-episode and into eyenzeke ku-TV awuyithandanga. Siya-understand-ke, kuyazwakala i-behavior ku-TV awuyithandanga, ukukhuluma kanje, ukwenza kanje ku-TV awukuthandanga. Lena i-post engahlangene nale episode ofuna ukucasha ngayo. Lungisa phela, musukujwayela izinto ezimbi uzufuna ukuzithethelela ukuthi wenza kabi umdala. Hayi, amadolo kusho umama wey'ngane, u-anti wabantwana, usisi omdala. Futhi nje akufuneki usisi omdala, ngisho enganeni le behavior ayikho right. Uzufune wena ukuthi ayibe khona le group ehambisana nawe kuleyo nto oyishoyo. Mase uyakhuzwa uzothi phela ngisacikekile, ngisanyanyile, mina nje ngeke ngize ngimthande. Awucabangi nje wena kube khona umuntu okutshela njalo ukuthi ngeke aze akuthande. Futhi eze-spacini sakho sukuthi mhlawumbe sithi nje uye esontweni kunomzalwane lo bekubelesela ukuthi ngeke aze akuthande. Akaphumi ngani kuwena? Ngoba phela kulula nalokho. Ungazovele kuma-post awu-10 ulobusha into eyodwa, mina vele ngeke ngize ngimthande, mina vele ngeke ngimthande. Ubani othe mthande? Awumzibi ingane-ke, awumzibi ingane. Uzihloniphe phela, ngoba phela manje lento ukuthi umdala uzolobu unaka abantwana ukuthi bagqoka kanjani, ukhomenta emzimbeni yabantwana, umdala, yimbi. Kodwa uyinamathisela kuwena ngoba wena ukubona ikufanele, ayikufanele. Yimbi nje leyo nto leyo, yimbi. Hawu, yazi enye into ukuthi uyayiziba ngoba uthi hawu kuzoba nomehluko, uthi uyaphinda nakho futhi, hayi ngeke ayisa-understand-eki phela le nto leyo. Why ufune efile small ngomzimba wakhe engazithembi? Why ufuna afihle umzimba wakhe uze kujabule wena? Uyazibona ukuthi unenkinga ongayazi ukuthi inkinga enjani. Inkinga-ke leyo nto. Mina ngiyayibuza ukuthi kumayelana nani? Ngoba phela nawo amadolo uwabonile wena, wawabona ukuthi awafanele, uwona ubona kanjalo. Wekazi ngingifundise isingisi, yazi ngabe khona izinto engizisho izizwakala kube ngazi isingisi kahle. Manje sivele sibaleke endleleni-ke. Angazi ngizothini ukuthi bengifuna ukukhuluma ngale nto ye-confidence. Ngiyazi ukuthi phela njengoba u-social media ukhona kufanele kuqine ukhakhayi nani nani, and ukuthola futhi abantu ababa-negative nakho kuyakukhulisa ku-social media, kodwa njengoba kwenzeka kusho ukuthi ku-right. Yes, kuyamakha lo okhona ku-social media as i-brand njengomuntu futhi, ngoba ezinye izinto ziba nendlela ukuthi zikukhombisa ukuthi abantu mawuvela kanje kubantu kunalolu hlobo labantu nalolu hlobo. Akusho ukuthi kodwa ku-right. Hawu, so ufuna ukucashwa nge-TV show do. Azi ukuthi sizothi yini le kudlayo, uyabona kodwa ukuthi baningi basho ukuthi wazi wagqoka kahle, ufuna ukuphuma eceleni uyolunguza amadolo. Ikuphi la kuthiwe khona asikhethe khona ukuthi amadolo awami kanjani? Ikuphi? Akukho.
Aniyekeni guys ukuthi nina ufuna ukudelela abantu ngezinto owazi kahle ukuthi akuzona izinto abangavele bevuke beyishintshe. Ayikuyekeni lokho. If kukwenzeka kuwe dila nakho nawe ngaphakathi lakho. Nawe mhlawumbe if abantu bakwenza ufile kanjalo, abantu banokukutshela ukuthi yazi iy'ndlebe zakho and awukuthandi lokho. Musu ufuna ukuthi phela nabanye bakufile. Hayi gayizini, ngeke bandla. Body shaming, abantu abadala abadelela iy'ngane ngemizimba yabo abangayikhethanga. Athi kumntwana umzimba wakhe eyigqokela kahle, wena njalo usufuna ububele, ngisho ukuncoma kwakho ukuncoma okunobhathi. Ugqokela kahle umzimba wakho, ugqoke kahle, waze wamuhle. Ngaze ngayithanda ingubo yakho, yaze yayinhle lento eyenze ekhanda. Ave ukwazi umeshanisa imbala, waze wagqoka kahle. Ishiye lokuthi uyigqokela kahle umzimba wakho, lo mzimba wakho unobhathi phakathi. Waze wamuhle, waze wagqoka kahle. Ngaze ngayithanda ingubo oyigqokile, ngiyazithanda izicathulo zakho. Hayi, waze wagqoka kahle. Musukufaka ukuthi umzimba, waze wagqoka kahle, waze wamuhle, ugqoke kahle, ave ugqoka kahle. Yini ufuna ukuthi umzimba uyaphi? Awukwazi ukuhlonipha ukuthi abantu besifazane banemizimba engafani? Ngeke uthi into ongayazi le, ngoba emndenini aninayo imizimba efanayo. Ngama-shape ahlukene. Why ungakwazi ukuhlonipha lokho? Waze wagqoka kahle, wamuhle, ugqoka kahle, lezo ugqokela kahle umzimba wakho. Hayi, ngazi ukhona ozofuna ukuthi ayikho wrong, mina ngithi wrong-ke. Ngoba wena usho ukuthi ufuna umuntu asale nokuthi umzimba wakho, kanti umzimba, sengivuke nami-ke iy'nto zami ukucasuka kwami sengiyamemeza. Sorry, bengithi nje asikhuzaneni kungaze kube kubi kakhulu. Ngikhathele-ke manje ngizwa ngikhuluma ngokunensa, ngiyaxolisa. Bye.